Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu inkulu indaba lapha nawe ngane zakwethu. Igcokama Elisha ke lapha nawe ngane zakwethu selivele ladala ke lapha na usigwebo emva kokuthi akhiphe i-album yakhe ke lapha nawe ngane zakwethu. Uthi ucula ngazo ukuthi amakhala avalekile ke lapha nawe ngane zakwethu. Thina ngale kokukhuluma kakhulu ake sikulandele iclip yegcokama Elisha lapha na lidalapha usigwebo wengane zakwethu. Mina wantshela uthi mntanga yini angibancane bafana ngimdala wonani ngibancane bafana ngimdala wonani. Kuphuka mbuzi kuphuka Dennis lezo ngathi bajo sayinasa focus kakhani inkandla iyarola mayicula focus kakhani inkandla hey shit man. Injalo ke indaba wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile ucenzele subscribe cenzene bell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo entsha si channel. Siyabonga. Angihlele mina ebhagi, ngijula nomfazi